Uthole izolo egqetshiwe umliso sekuphela izinyanga ethungathwa amaphoyisa nomndeni kulandela ukunyamalala emva kokusola ngokugqekezela umnikazi wendawo yokucima ukoma eKenland eVerulam. Umnumzane Lwazi Chilo neminyaka ngo-26 wasemona endwedwe kodwa behlala eKenland. Umndeni wakhe wabika ngokunyamalala kwakhe emva kokuthi ethathwe ngaserenki yamatekisi abalisa ababili, omunye ungumnikazi wendawo yokucima ukoma nowayemsola ngokweba umsakazo wemoto yakhe. Uphiko lwezinja namaphoyisa esiteshi saseVerulam balandela umkhondo okhishwa umsola nokuholela ehlathini elingemuva kwemijondolo nojantshi wesitimela ongasasebenzi athola ithuna. Ilapho kuvunule khona isidumbu ebesinuka nokusola ukuthi-ke ngesikhatshili kanti singaphelele njengoba kutholakala amathambo ezingalo, ukhalo nezinye izingxenye zangezansi nokusolela ukuthi-ke kwezama ukumbiwa-ke ukubisa-ke umkhondo. Umthombo ongashaya eceleni wesoleze uthe-ke umsola uvele-ke wacula emaphoyiseni ngokwenzeka. Uvumile umsola ukuthi noma-ke ukuthi wamthatha-ke bayomshaya nomsola wesibili ongakathola. Kuthiwa kukhona kumfana wayesebenza naye ozame-ke ukuyomba kodwa-ke wahluleka, bashiyeka izingxenye zesidumbu futhi-ke kuyobonakala ukuthi uke wathinta umgodi. Lona kubanjiwe wake waboshwa-ke phambilini sekuseleke lona-ke owayemsiza, kusho umthombo. Ukhuluma amaphoyisa KwaZulu-Natal Constable Thenjiswa Ngcobo uqinisile-ke ukuduka kaChili obesathungathwa.